leyo ngisengamabhubesi bathi uzokhuluma umenzo izinto. Le toast senzela uzokhuluma kumhlakama. Uzokhuluma kuphi? Ngoba kudebele South Africa la. Ibambe asileta. Yo. Oh, ayisengone. Ayisenzela umkhulu. Dr. Mngcwabo toast ngosuku lakhe lokuzala. Bese sisojabulisa nje uDr. Dlamini ngosuku lakhe lokuzala sajabule izinto izinto zenzeka siyamazi. Kodwa ukhona mama osekhaya ngibona indlela amahloni nawe ukhona nje oyedwa. Ukhona nje oyedwa nje ekhaya. Hayi ukhona. Manje ngekho kwecela usondela ndodokotela. Hayi ngeke ngathi kubi. Hayi angikhona. Uyavula ke njengamanje wenza toast. Hayi dokotela. Noma ngezanga lo nkinga sengiyibonile lo nkinga. Noma ngezanga ngayo. Ikhona leyo nkinga ukuthi ayicha ngapha kuba nzima ukukhuluma. Wenza toast njengamanje uyashoke. Uyayivula Q7 angijwayele engathi uzoshaya futhi angichele. Uyayivula toast ibhodlela ngathi uzohlikihla uyabala. Oh bala ungasabi intana ma. 4 3 2 1 tinkhele ngibuye ngayithemba insizwa. Akekho Enda Barumi. Hey. Ngiyajabula nje kakhulu nababuya le Cape Town nakuphi bafuthu ngiyabonga ngithi. Nababuya nje inkalo zonke nababuya eGoli angisakhumbuli khona abanye adebelo befona bethi bayeza ngiyayibongela nje ekhaya ngiyayibongela emndenini ngiyayibongela Mankosi ngiyibongela. Ngiyimhlale unkosikazi wami mhlale ngimfihla. Ngifuna unkosikazi wami abe semahlweni wabantu njengalezi inyanga lezi sezikhona namhlanje. And manje ngeke nibuke inyanga zanamhlanje sekushoda nje ukuthi zishuthe ilele esishoda iprivacy sisilahlekele. Ngiyabonga nje kakhulu kunina nonke bafowethu enginibonayo. Yazi angazi ngijabule ngendlela eyisimanga. Iminyaka ke yami ngakhi lami ipasi lami. Alright ngizobheka ofuna ukuyazi ezekini lapha emotweni ngishiya ipasi emotweni. Kodwa wena isimningana le ngiyenza abafethu iyaqala nga mina nje mhlali ngenzele izingane bengitshela baba siyazala mina ngazi kwakwazi and lokho engikwenze namhlanje mhlawumbe umuntu uzothi iphathi bani yona le angaze nje ngakuplana baqale ngolesibili noma ngolesithathu lo la izolo mina ndithi ngifuna ukuzenzela into yami yangale bayazi abanye bafuthi nabe ngiyibhekele nje ngale manje ngiyabuka ngithi mina Nkosi yami ukuba uMr Phato uhlala nawe wedwa futhi ukuba ubayinkabusi siyabonga kakhulu bafowethu ngitheke njengoba kuyibirthday yami mhlawumbe ngithe ngizolapha mahala ngisho kusasa ngizobe ngilapha akukho nje ngizobe ngingakwenzi sisi wami ngiyabonga kakhulu mamzimela ngiyabonga nkosikazi uculeka mnandi ngiyabonga nkosikazi uculeka mnandi shini mama khona emjayive kamnandi ujayivile sazama nje ukukhumbula ukuthi ngizomshela kanjani ntambama ngifuna umphinda ngimshele and then ngizomphinda namhlanje ngiyomhlanje awuphinda yona
lo ngisho ukumeshela awuphinde yona namhlanje ngizokweshela bafowethu ngiyabonga ngithe njengoba kuyibirthday yami namhlanje kuningi ke ngikwenza emphakathini ngiyasaba-ke mina ukuyiqhakambisa nokuyiveza nokuthi kunjani yonke leyo nto ayifuneki these days bukani njengamanje sinabantu ababuye evenda bafowethu mina ngiyaye ngithi wonke umuntu osuke eze la ekhaya akazelanga ubumnandi uzele inhlupheko ngempela khona uhambe ngemali yokugcina nje khona kade besuka eCape Town besukaphi eMzimkhulu no eMthatha uphi unkonzo nanyana lo tata ulo esuke ngo-10 ngo-7 wayizolo ebusuku udrive the whole night wafika ngiyababonga nabantu ahamba nabo ngiyababonga kakhulu inkonzo la bekhona batshethi ngithe ngiyabonga ngifuna ukubenzela enye into abazoyibona mabephuma la ngizobenzela into yamehlo kunemali-ke bafethu engithe ngizoyikhipha ngithe kusasa abantu engizongibasiza ngizokhipha 50,000 bangifaka nje lento engizokufaka yona ngizobe sengifaka iy'namba la ngizoyifaka khona sibone ukuthi ifakekile lento engizobe ngikufakayo sizoyibona kanjani ukuthi ingenile nokuthi ingene kahle ihleli kahle futhi so ufuna ukuthi ufake isandla la uzosifaka khona udonse uma wadonsa uzokuthatha kodwa nje ngibeke 50,000 bengithe unumber 1 uzothatha 25,000 ngathi unumber 2 uzothatha 15,000 ngathi unumber 3 uzothatha kanje bayazi yonke le ngisho njalo ngithe 25 ngathi 15 ngathi 10 kodwa ke ngizocela ukuthi siyijikeni namhlanje asingasayenzini kanjalo asingasayenzini kanjalo angithi phela nihlalile nina nizanga nizolayeka ngokuhleli lapha ekhaya nje inhliziyo yakhe nje ngizocela siyijikeni angithi sizoyijika kanjani bafowethu ngifuna lesiyenze be-official ngoba wonke umuntu la mhlawumbe uyilindele ngiyafuna ukuthi singenzi ukuthi kube abantu abathathu bukane nibaningi kanjani ngcono lo 50,000 lo asugamgamule nje ukuthi nomunye aphathaphathe phela yabona ngiyangumela nokuthi nomunye aphathe ngibukile mani hawu sebathathu nje sizoyigamula siyigamule otholile phela ahlephele nomuntu sibaroza la sibalona phila sibona awubingelela sanibonani ninjani nonke phela nabangaphandle sanibona siyabona wash correct salute ayike ngaphandle salute siyabonga kakhulu lensizwa bafethu yengithangelela la ibaleni ngendlela engikhonze ngakhona engithangelela la ibaleni ngiyayibonga nje kakhulu ngiyibonga ngiyithanda sibizana sibari umakhelwane kamakoti wami naleyo ndoda lenembi ngibonile athi sabulu mubi leyo muntu loyo yazi uma engene endumbeni kwengishaya umfahlo kodwa abakithi bakithi ngihlale ngithandaza ukuthi umakoti wami angatholi ingane efana nomalume ngiyamthanda bafowethu nonke ngiyajabula ngiyabonga ukuthi nizile la ekutheni sisizane bekunenhloso yami ukuhlala inhloso yami namhlanje luhambe kahle kakhulu ekutheni ekade ngikwenza kuphumelelile
ngibonga-ke ne-support abantu babuyile i-South Africa yonke. In fact akusikho ukuthi abantu bala eNewcastle, i-South Africa nje yonke khona ngisho ababuya eVenda. Hayi nosuku lami elikhulu laphana eVenda nginengane yami nomntwana wami lapha eNjerere. Ngiyajabula ukuthi i-support ngiyayithola, nakhona senginosibare nje, senginomalume bengane yami baye beza today bazo-celebrate nami usuku lanamhlanje langomhla ka-5 ku-April. Kusasa-ke ngizobe ngisebenza khona la ekhaya mahhala, ngiphinde ngithomelise noma nginikeze engizobe ngibanikeza ama-prize angango-50,000 ngizobe ngibapha nje ukuthi batheste izinto engade ngibenza zona. Ngiyabonga nje kakhulu, lambe kahle kakhulu usuku namhlanje April 5 inyanga yami yokuzalwa. Ngiyabonga.